Beauty about this, uma ungena lapho kulo segment noma kulo level, wakhela umuntu imali esheshayo, awumakheli ngezinto ezochitha igazi, usuke uzomakhela nge-cellphone. Listen to me carefully. Usuke lapho usikufundisa ukuthi uma umakhela umuntu imali esheshayo, umakhela kanjani, but practically usebenzisa i-cellphone yakhe, usebenzisa i-cinnamon powder. Into ozomenzela ngayo uma umakhela lo muntu imali esheshayo, ngenza ukuthi azi ukuthi uma usumakhela umuntu, iclient lilindele ukuthi wenzani. Ungagcini usuthi alikhumule libe nqunu ngoba kukhona into ozomakhela nomsangano ngizwani nawo. Uzokwenza njena, uzomtshela ukuthi akathathe i-cinnamon powder, ayifake olimini, athathe iphepha lino-line noma linabo line, ipeni noma ngabe linjani, abhale igama lakhe nesibongo ne-date of birth, abhale imali ayifunayo yena, uyena wazi ukuthi ufuna malini, azobhala i-account number yasebhenki. And then leyo nto sengingayenza, ngiyenzela omunye ethi, "Baba Doctor, ngicela ungenzele." Ngathi bengithi mina ngiyamenzela, wathi ufuna u250, wabhala no R250. Ngathi mina, there is no way that ukuthi ungangitshela ngwakhela imali eshesha wena ufuna u200. Wathi beqonda u2000 250,000. Ngathi anything that you cannot write, it's something that you cannot achieve. Njengabantu abafuna imillion, as long ungazi ukuthi u200 million ubhalwa kanjani, you'll never have 200 million, you'll never have u-200 million. Njengoba ungazi ukuthi u-250 billion ubhalwa kanjani, you'll never have 250 billion. You must have it created emkhathini before uyimanifest practically. Engisho ukuthi ke wena uma umsiza umuntu, umbhalisa yonke lento, uma usuyaye uthi akakushuthele, ubone ukuthi njoba uthi umakhela imali esheshayo ke manje ke ubhale ngendlela eright yini. Thereafter ngithi uthe lana suke sekufundisa ukuthi umakhela kanjani umuntu imali esheshayo usebenzisa i-cellphone yakhe. Uzobeke usungena emkhathini ke manje, usuthatha uthi akabhale i-network ayisebenzisayo, uthi akabhale i-phone number ayisebenzisayo. Thereafter uzobe sethatha lelo phepha lelo, usuzosebenza ngalelo phepha ke lelo kanye ne-cellphone, cinnamon, nemali ewu-R5 coin, umakheleke umuntu imali esheshayo la. And the beauty about it, lento ayigeji, lento ayigeji, and siyakwazi ukuthi uma usukuleyo mkhathi loyo, sikufundisa ukuthi why njalo ngenyanga kufuze ukuthi ubhoyile iqanda ulidle. Kuneqanda ekufuna ulibilise njalo ngenyanga, ulidle lelo qanda. Qanda leli esendlini ulibilisa ngalapha. Kunamanzi, amanzi awefani emkhathini. There's rain water, there's river water, there's jojo tank water. Kunamanzi futhi la deliver ama-truck la agcwele ibhedwe abangesichaneni. Amanzi ayifani, but kunohlobo lwamanzi engeke ngikwazi ukukutshela la, engilitshela abantwana bami esuke sinabo emkhathini ukuthi nanka amanzi asetshenziswa abantu abanemali. La manzi lawa ubhoyila ngawo iqanda ozolidla, and then into oyikhulumile kuleyo nyanga, it's going to happen as you have decided, as you have to commanded, as you have wishes. Engisho ukuthi ke leyo nto ke leke isuke simakhele lo muntu umsebenzi ka 2 ka 150,000, uba ne open kulo realm, uba ne open kuno realm, usuke sazi ukuthi kuneqanda, kunento efuna ahambe uyithenga njalo esupermarket, afaka amanzi awo la, enza ukuthi apheke lelo qanda alidle. Leyo nto ayisona isithwalo, lento ayisona isithwalo, but it is an enlightenment to the better understanding of uthi i-universe iphetheni, ngoba zonke lezi zinto oyitsheliwe, it was not true.